Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonke bande yakubingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje ngale ndlela. uNkulunkulu wethu uyasithanda, uNkulunkulu wethu uluthando, uNkulunkulu wethu uyasibekezelela, uNkulunkulu wethu akasiphathi njengendlela esimone ngayo thina. Unomusa, uyasithanda. Okwethu thina ukwenza intando yakhe, okwethu thina ukuhamba ngobungcwele phambi kobuso bakhe. uNkulunkulu akubusiseke noma ikuphi lapho lalele khona. Ngiyakubingelela ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Sibe baningana abantu abangenile emva kokuba ngigcinile ukuchaza lesi sivumo. Isivumo lesi sisithola kwabaseFilipi uchapter 2 verse 9 kuya ku-11. Izwi lenkosi lithi, ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, ephakamisa indodana yakhe uJesu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Izilimi ziyavuma zithi uJesu Kristu inkosi. Yikho-ke sithi sivumo, akusona isiqubulo. Uma-ke ngithi mina uJesu Kristu inkosi, nawe ubothi uJesu Kristu inkosi, ungasho ukuthi uyabusa, kodwa uthi uJesu Kristu inkosi, ngoba sesizwile uverse 9 no-10 ukuthi leli gama liguqisa amadolo ezulwini, emhlabeni, angaphansi komhlaba. So uma ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyawaguqisa amadolo, guqisa namadimoni, azobalekela lapho mayiguqa. Kulo othi uyabusa, ungasho ukuthi uyabusa, nawe uthi uJesu Kristu inkosi, abese amadimoni abaleka eshona esihogweni. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Bengicaza nje kafushane le ndaba, uzoyithola kahle Philip chapter 2 verse 9 kuya 11. Ngiyacela-ke siguqe sithandaze singakayi ezwini lanamhlanje. Ngithanda nje ukunothisa nokho abaku-YouTube ukuthi ngicabanga ukuthi kusukela ngoMsombuluko sesizophuma ku-YouTube kuze kuphele u-14 days wethu womkhosi, ngoba sithanda ukukhuluma ngomkhosi kubantu abangekho emkhosini. U-YouTube womhlaba wonke, so ngeke sikhulume-ke indaba zomkhosi kanye nomhlaba wonke. Uma-ke uthanda usenethuba lokuthi ubhale, usho igama lakho nesibongo nendawo ohlala kuyona nedolobha lakho, ucele ukufakwa egruphini okuthiwa ikhaya lezwi ukuze uthole inkonzo. Wena uku-YouTube uma uthanda ngempela singakwamukela, singajabula nathi, igama lakho, isibongo sakho, nendawo ohlala kuyo nedolobha lakho. uNkulunkulu akubusise usahlela ukwenza kanjalo. Ngiyacabanga ukuthi ngoMsombuluko sizobe sesiphuma size sibuyele sesibuyele emva ka-14 days. Sengikhohlwe nokuthi uyophela nini. Sesibuyele emva ka-14 days ku-YouTube. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Asiguqeke sikhuleke siye enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga, sibonga uthando sithande ngalo. Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele kukho konke sesikwenza manje. Siphe indlebe yokuzwa, silalele izwi lakho, silenze, ngoba wena uNkulunkulu wethu akekho omunye. Udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sofunda izwi lenkosi uMathewu chapter 5. Ngizaqala kuverse 1 kodwa siya kuverse 4 lapho sikhona. Kwathi ebona izixuku wenyukela entabeni, esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi, babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Verse 4, babusisiwe abakhalayo, ngokuba bayakududuzwa.
sikhuluma ngokukhala-ke kulezi iy'nsuku. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayaduduzwa. Uyakhala wena? Uma ukhala uzoduduzwa, kodwa uma ukhala uyisola ngezono zakho. Ngishilo-ke kulezi iy'nsuku ngathi uma wenza uMathewu chapter 5, chapter 6 no-chapter 7 uzongena ugijima ezulwini. Lezi zahluko intshumayelo kaJesu, uJesu oyindlela neqiniso nokuphila. Uthi akekho noyedwa ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. So-ke intshumayelo yakhe singayithathi kancane. Kuzo zonke iy'ntshumayelo ey'khona eBhayibhelini ungayithathi kancane. Ngoba uma uyenza futhi ayilula ngeke ngikhohlise. Kunzima kabi ukwenza uMathewu 5, 6 and 7. Kodwa ngomoya kaNkulunkulu siyakwazi ukwenza. Ngenyama ngeke ukwazi. Athi umpostoli Paul nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Philip chapter 4 verse 13. So-ke sizenza izinto ngayo osiqinisayo. Uverse 4-ke uthi babusisiwe abakhalayo ngokuba bayawududuzwa. Sathi into ivesi-ke lapha siqala elikhuluma ngokuthi uma uhamba uphethe inyanda, abahlwanyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza. Uhambe ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlwanyela, yakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda zakhe. Amahubo 126 uverse 5 noverse 6. Sizoqhubeka-ke. Besikade silapha la osike sayithinta indaba ka-Abraham. Lapho uNkulunkulu ethi ndodana, u-Abraham wathi ndodana khumbula ukuba wamukela okuhle. Wayikhuluma nesicebi. Wamukela okuhle kwakho sesekuphileni, uLazaro kanjalo okubi, kodwa manje uyaduduzwa yena, lapha wena uyahlushwa. Ngale kwalokho kubeka umhosha omkhulu phakathi kwethu nani ukuba abafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenze, nabo labo bangewelele kithi. Ngakhumbula ubaba umfundisi uMdutshana, ubaba uZulu wase-Eastern Cape, owafayo umthatha uJesu wamfaka esihogweni, obuye wambuyisa emhlabeni. Uthi kwaxoxwa ngale ndaba naye wathi hawu, kanti kwangeve kuwumzekelo. Wathi uJesu wabona umzekelo, into ekhona leyo eyenzeka, ayumzekelo. Uyayikhuluma imizekelo engelona iqiniso uJesu, ukuthi nje ukhuluma izinto esingazazi kanti yena uyazazi. So indaba yesicebi noLazaro ikhona, ngiyakufuna nje ukukutshela lokho. Isicebi sashela sawo sona ngokuthi sasingamnakile uLazaro egeyithini esangweni laso. Sasidlulela siyozenzela amaphathi, kanti yena unxanele ukusuthiswa ngemvuthuluko etafuleni lesicebi. Angazi wena ukuthi uyaphana, bangaka abantu abayidlisa satshanyana eduze kwakho bethi uzobapha ukudla ubancishe? Bangaki abacabanga ukuthi uzobacabangela ungabacabangeli? Mhlawumbe uyabacabangela kodwa unyathela unembeza phansi uyawugqiba. Sisaya-ke ngale kwethuna abafowethu. Besikade sifunda-ke la isambulo 21 verse 4 izolo sesiphetha elithi azesule izinyembezi zonke emehlweni abo, ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka nokukhala nobuhlungu akusayi kuba khona, ngokuba okokuqala kudlulile. Zisazodlula zonke lezi zinto, zisazodlula. Lithi izwi lenkosi yosula inyembezi zethu, asesule inyembezi zethu, ngokuba okokuqala kudlulile. Bheka kube sekuvele okusha. Sesula inyembezi zethu ngempela. Ngoba likhona lolu suku luyofika olubhalwe umpostoli uPetro wesibili chapter 3 lapho kuverse 11 uthi njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Ngempela kufanele ube njani ebungcweleni, ube njani ekumesabeni uNkulunkulu, ngoba inkosi ayilibali isethembiso sayo. Njengalokho abanye bathi kungukulibala, kepha yanibekezelela. Njengalokho abanye bathi kungukulibala, kepha yanibekezelela. Ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kepha ukuba bonke beze kuphendukeni, bonke beze kuphendukeni. Kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela mhla amazulu ayakudlula
ayodlula ngokuhlokoma kuyakusha konke kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha umhlaba nemisebenzi yawo iyokusha bese lithi nimele ukuhamba kanjani nimele ukwenza kanjani mbheka lezi zinto njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu na nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu ayakubhidlika ngala amazulu ashe konke kushe kuncibilike kepha siyalindela ngesethembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga ayeza amazulu amasha uyeza umhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga lokho uzosha nemisebenzi yawo mntaka baba liyini ithemba lakho ngisho njalo liyini ithemba lakho mawungenayo uNkulunkulu uthembeni ngempela ngoba lezi usuku likaJehova athuma lakhe luvutha njengeziko bonke abaziqhenyayo lobashisa ngabashela impande nagatsha siza uPetro la ethika ubhidlika amazulu ubhidlika umhlaba ngosuku likaJehova lokushiya wena lokushiya unjani simile sibheka lezo zinto simlindele uNkulunkulu wethu simlindele ngendlela emangalisayo ngakho ke yozesula inyembezi zethu ukufa akusayi kuba khona nokudabuka nokukhala nokuhlunga akusayi kuba khona ngokuba ukuqala kuyobe sekudlulile angazi ke wena ukuthi okokuqala kuyodlula nawe uphonsa echibini lomlilo noma kodlula kodwa ungene kuphileni okusha athi sithi Isambulo 17 verse 16 no 17 kabasayukulamba kabasayukoma kabasoze bahlatshwa ilanga nokushisa kuni ngokuba iwundlu elingaphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa libaholele emthonjeni yamanzi okuphila noNkulunkulu yakwesula izinyembezi zonke emehlweni abo sisazosulwa inyembezi zonke emehlweni ethu ngeke sisalamba ngeke sisoma ngeke sihlatshwe ilanga nakushisa kuni ngoba uNkulunkulu wethu yobe ekhanyisile ilanga ngakho-ke mntaka baba awufunde ubumnandi okukhulunywa ngabo la lobu bumnandi esibuzwayo basekhaya ezulwini lahla konke ukungcola lahla konke amanyala khuluma amagama eyize hlukana nakho pheze ukuthukuthela ulaka lihlale efubeni zewula uShumayeli chapter 7 verse 9 ake simthandeni uNkulunkulu wethu ubone ukuthi kuzovelana unikele impilo yakho kuye ubone ukuthi iziphi izinto azozenza ekwenzela ngenxa yokuthi wenza izwi lakhe ungabi namaqhubu makukhona ungazwani naye hamba ubuyisane naye xolelana ungabi neqhubu nomuntu ngoba uzobuya uJesu neqhubu ngeke uhlwithwe yeke ukuhleba khulume kabi ngabantu khulume kabi ngabaholi bakhe ebandleni khulume kabi ngomphathi wakhe emsebenzini uzuhleba ama-colleagues kwenye i-colleague asiyeke nokuhleba abazalwane kulahle nje le kude ukuhleba Jesu uyakuthanda Jesu ufuna ungene ezulwini yeka-ke imnako yalelizwe hlukana nayo ngeke ikwenzele lutho imnako yalelizwe iyinkinga nje nakano kwaphezulu lapho uKristu ekhona ayinakano kwaphezulu bafowethu angithi nafa kanye noKristu uma nafake kanye noKristu nakano kwaphezulu uma navuswa kanye noKristu funa nokwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu ungafuni ukusemhlabeni funa okwaphezulu lapho uKristu ekhona nakani okwaphezulu ninganako kusemhlabeni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu nxa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekhazimulweni ukuphila kwethu bafowethu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu
athi umpostoli Paul akuseyimina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Uma besingenze njalo nathi kungabe yithini esiphilayo, ukuphila kwethu kufihlwe. Sithi sihamba la kube kuhamba imizimba, imphefumulo ifihliwe noKristu ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Zithi zenzeka izinto emhlabeni kube ngathi asiziboni zenzeka ngoba ufihliwe wena. Ukuphila kwakho kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Kufihliwe nokuphila kwakho. Kufihliwe yini? Usu-immune ey'ntweni zezwe. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu, lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Singakufuni futhi kuphela kodwa sikunake. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni. Singazinaki izinto ezingasesindawo, masinakeni okwaphezulu. Singanaki okusemhlabeni ngokuba safa bafowethu. Ukuphila kwethu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa uKristu ebonakaliswa, khona nathi siyawubonakaliswa kanye naye ngoba sifihlwe kuye, siyobonakaliswa kanye naye. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza mntakababa. Kwangathi uNkulunkulu angakuvumela usondele kuye akusize nami futhi angisize. Ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko, hayi lusazovutha. Bonke abayiqhenyayo nabenza okubi lizobashisa ngabashela impande nagatsha. Yazi abantu oyiqhenye kubo ukhombisa engathi uphuma ekhaya elithize kanti cha uyiphumela kandlwana nje. uNkulunkulu wami ngiyamthanda ngendlela emangalisayo ngoba ngifele esiphambanweni. Mthande nawe wakufela eGolgotha. Ngiyabona ukuthi sengathi singayibamba la. Siqedile ngoverse 4. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abakhalayo. Ngiyacela uguqa ngikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngakho konke osusenzele nokukhulumile phakathi kwethu, usiqwashisa ngokukhala. Siyabonga uNkulunkulu wethu, kwangathi singekhala inyembezi engwenya, singakhala ngobubi bethu siyisole, ngoba wena okuhle ngawo usiphathise kwamacala ethu. Ngiyasondela kuwe egameni likaJesu, busisa ilona loyo lalela ube kanye nathi. Siyabonga uNkulunkulu onomusa, udumo silinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kusahamba kahle konke kakhulu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Babonise bandi yavalelisa ngesivumo sethu uthi uJesu Kristu inkosi.